Bafowethu ngiyanibingelela Omphilo waqhiliza ukhuluma nani. Umfana udume ngegama lika Sikweletu endimeni umculo. Umfana udume ngomnethu uthi abafana izinto. Bafowethu ngiyabonga kakhulu isupport eninginikeze yona nokuthi nithokozele ngoma yami ngalendlela enenze ngayo. Ngibonga kakhulu kubo bonke abantu abathe bakhona ukushutha ama-video bepromote ingoma. Kuyangijabulisa ke mina lokho ngoba kuchaza ukuthi kusho ukuthi lokho engikwenzayo ngiyakuthokozela nanokuthi umculo lo engiwenzayo niyawulalela futhi niyawuzwa ukuthi uya kuphi. So ngiyabonga kakhulu nje. Ngiyanithembisa ukuthi ngizoqhubeka nginezele okuhle okufana nakho lokho enikuzwayo la ecaleni njengoba ngikhuluma nje. Ngiyabonga kakhulu ngicela ukuthi niqhubeke ningapheli mandla niwashuthe ama-video. Anginankinga nako lokho nishuthe ama-video nje nipromote ingoma. Kuyangithokozisa lokho cause mina umusic video bengingakawenzi kodwa ke njengamanje ngibhizi nawo ukuthi ngenzele umusic video. Ngiyazi ukuthi most abantu ba-confused ukuthi ubani ocula le ngoma. Kahle kahle umuntu ocula le ngoma u-Omphilo waqhiliza odume ngoSikweletu. Akekho omunye umuntu ocula le ngoma. So ngiyacela nje ukuthi niqhubeke ningiphushe ningipromote ningithande futhi nami ngizoqhubeka nginijabulise nginezele okuhle. Ngiyabonga kakhulu.